Ngokuthobeka, bantu bamanzi, bantu bemfihlakalo, bantu bamadwala, siyacela ukuthi nehlise umoya nolaka eninalo nokukhuza eninako nidedele abafana benze lento abafisa ukuyenza. uSiphene noLungisane abazingela inyoka yethoshi banqumile ukuthi bazongena kuleli damu bafake imbuzi majuba phakathi nendawo ngesikebhe. Siyafika-ke lapha siphazanyiswa ilaba abantwana esibafica emanzini basikhuza ukuthi cha, ngathi sifike singamenyiwe, sase siy'bamba-ke iy'ndobhi zethu zamahashi sathi cha, ake silinde. Besizimisele kakhulu ukungena siyokwenza lokhu abafowethu abathi bafisa ukukwenza, okuwukufaka imbuzi majuba phakathi nendawo bacele ngayo kumnikazi noma umnumzane waleli damu elikhulu laseBergville iNkwari, bemcele ukuthi akavuse umdlonga, makagqoke amahawu akhe, makacije imikhonto, aphefumule umlilo ngamakhala, avuke agibele phezulu emimoyeni ayodilika enyokeni yethoshi. Bakholelwa ukuthi le nyoka yala iyona kuphela inyoka engashaya inyoka yethoshi ixoshe eBergville. Sibapha ithuba-ke nathi kancane kancane silokhu sibashutha bengena benza uhlelo labo. Sivinjwa yiyo-ke inyoni lena esiyificayo ihamba nozakwayo ithi cha, sikhona. Siyafisa ukuthi nabantu balinde futhi babaphe indlebe nethuba nokulandelela abafowethu baze bakuphothule abafisa ukukwenza, okukufaka imbuzi majuba la. Leli damu-ke lakhandwa ukubhodloka nokudibika kwamawa angaphansi komhlaba kuphume amanzi ngenxa yenkontileka eyayizama ukumba la eNkwari. So indawo ehlonishwayo, indawo engazeki, indawo engaphapheleki. Siyafisa-ke kodwa ukuthi abafisa ukukwenza khona kube yimpumelelo, ihambe inyoka yethoshi endaweni yaseBergville iphikelele kwezinye iy'ndawo